Sanibonani guys, igama uNqobile Mpethula Mazibela. Inimba ngomhla ka-16 October. Umane nje uhlathi wa-freezer lapha etafuleni ezwa phela ukuthi i-ex-wife yakhe ikhulelwe. Umane nje wathi eyi cha, ukhona bawuzoleka. Akasalinde ngisho ink wome lapha emaphepheni e-divorce nje bathi sasanda ukusayina. Useyaba yena utholakala ukuthi ukhulelwe. Wabuza-ke usikhwiza wakhona ukuthi ngabe leyo ngane kahlathi yini. Hhayi, umane wathi nje uqhawe cha, eka-Lazarus. Wathi izwe nje amanyala njani. Kusho uhlathi. Kubonakala nje ukuthi ubhuti ayi iyamcinanisa le ndaba. Umbuzile-ke uThumeka ukuthi yini wena wasudleka kangaka. Angithi nawe philanga ngisho imizuzu etheni wahamba wangishada emva kwe-divorce. Manje umehluko laphi phakathi kwalento esiyenzile nalento eyenziwe uzoleka. Hhayi guys, uhlathi wazama ukungibombozela kodwa kubonakala nje ukuthi isikhwele sotha lesi simdlalo. Kwale ngisho sekumele beye embhedeni. Hhayi uhlathi bekade emuncu. Waze wambuza uThumeka ukuthi hayi bo bhuti, ngempela kwenzakalani? Bengithi mina nawe si-happy nje. Usuphinde futhi uba nesikhwele nozoleka. Hhayi uhlathi wamane waya kuyena-ke uThumeka wamnikeza ihagi. Washo ukuthi ngi-happy mina. Isinqumo engisithathile ngi-happy kakhulu kabi ngaso. Futhi nje angiyisoli ngokushada wena. Waqeda lapho wamnikeza ihagi. Naye uThumeka-ke bandla sishaya ismayili. Engazi ukuthi ubhuti emva kokuthi nje amhage, ismayili isishintshile saphenduka nje saba ukudinwa okubi kabi. Impela ulwandle lugcwele ngokuthi nje uZoleka usemane wamithela enye indoda ingane. Bengakahlanganisi ngisho u-3 weeks. Impela-ke behlukene officially baze badivosa. Guys, akupheli-ke lapho-ke. UThumeka-ke siyamazi sonke ukuthi uhlakaniphile. Hambile-ke futhi wakuyena-ke eyombuzisisa ngempela ukuthi uney'nyanga ey'ngaki. UZoleka kumtshelile ukuthi hayi cha, sengina-4 months manje. Wathi hayi bo, 4? Yazi phela u-4 months wena wawusathandana naye uhlathi beningakadivosi. Wathi eyi ungangijaji sisi, ngangidle umzuzu wangedwa mina. Ngahamba ngaya ku-Lazarus futhi into esingayiplananga le. Kumane kwenzeka sothini-ke, kushuthi kwakudaliwe. Nangempela uThumeka wathi hhayi kushuthi kwakudaliwe. Kodwa kubonakala ukuthi awusole umqakazo ukuthi hawu, kwase kusondelana kangaka pho nangesikhathi uhlathi esabhizi naye ehle enyuka uZoleka. But anyway, ingane kuphela ezogoqeka la. Mawumdala nje uzobona ukuthi la ngathi khona abashawa ngey'valo guys. Ngathi khona abazombathiswa ibhantshi straight ngempela. Hhayi akupheli-ke lapho-ke guys. ULazarus-ke uke wanikezwa i-advice uyise emtshela ukuthi cha, akayithande neze indlela ake am-approach-a ngayo uZoleka. Uyafisa nokuthi athole ithuba lokuxolisa. Washo ukuthi yabona nje njengoba ethwele umzukulu walaphaya koNcukaca, ngcono khona nje impela ashadwe. Kwasho kona ukuthi sengathi uLazarus bekade engayiplananga le ndaba yokuthi ashade noZoleka. Ikakhulukazi-ke phela ubhuti ngoba usedivosi kathathu. Indaba yomshado ayisem-excite ngale ndlela emi-excite ngayo ngesikhathi engakaqali nakanye ukushada. Hhayi-ke kodwa-ke guys, uthe esekhuluma-ke naye uZoleka wamana kungcono ukuthi nje aphophe the question athi will you marry me? And ukugcizelelile-ke sembuza lo mbuzo washo ukuthi angikushadeli ukuthi khona ingane esendleleni ezayo. Ngikushadela wena uqobo lwakho ngoba ngathi uma sengikubekile lapha ehlaleni sokuba yi-CEO. Ngabona ukuthi mina namagenge sizohamba siyoyiphuzela utshwala everyday, sithi mabhiya sibe happy. Kodwa-ke ngithe ngibona ngazibona sengiminingi la e-ofisini ngingasafuna nokugoduka ekhaya ngenxa yokuthi kukhona wena. So ngicela ungishade-ke ungenzi into emadodeni. Nangampela-ke guys ubenganqaba yini. Kodwa-ke kubonakala ukuthi eish akekho happy ugirl. Ngathi umshado wokuqala umvrathazile. Manje uyasaba ukuthi mengase ethi eyi uyavuma mhlampe uzobe eseyidonsela amanzi ngomsele ngoba nangesilungu bake basho phela kuthiwa once bitten twice shy. Manje-ke ugirl usiyasaba ukuthi eyi uhlathi njengoba mhlukumeze ubukeke nobuso obulungi kangaka. Mhlampe-ke naye uLazarus uyiyona impela impisi embethe isikhumba semvu. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.
Sanibonani guys, igama uNqobile